Mashelela TV. Ngiyabingelela kwelamthani yokwelapha ngamagebe omdlovana evukume ntabudla amadolo lenkashana kaMenzi yabe phuza umlaza ngameva kulezinyale ngezengeze lobingelelayo uskalo umfuka kamkhize umbekade sisaba bofukepheke ngigazo cisha phansi kande Doma Ngcolosi yavuka usuphathele kodwa amanxeba usungise intombi zidile maqenzi yofila information bezimnikeza uculakhe umshawe insizwa lentombi ilanga libalele eCharles Fontaine bangakho lobuzo bona laba bekhona wabe seyithatha indondo senyangeni yamasiko libumbene ihora lesupha igama lohlelo ubuhle besintu usuku lwesine nganza kwethu ngiyathemba ukuthi abantu baphephile emakhaya futhi baqhubeka nokuyiphephisa imweni eningi njengoba sazi ukuthi sikhungethwe ukhuvethe olusikhungethe umhlaba wonke kodwa ngoba sikhona eNingizimu Afrika bakhona bezempilo ukhona umongameli ohlezi esigqugquzela ngaso sonke isikhathi ukuthi siyiphathe kahle asiqikelele ukuthi ke siyiphatha kahle sihloniphane futhi nasemakhaya njengoba nazi ukuthi mase kufika uDM Sakazi suke seniphathele hayi izinto ezonijabulisa njengamanje ngivona ngigijima ngishone phansi kwajikijiki emabovini emzini omkhulu ngilanda insizwa madoda ezechalaka sithi ngangenzeni madoda insizwa lezi ezathatha umsebenzi osho yena madoda umjikijelwa umfoko ngubani sengathi umoya wakhe ngala ngokukhulu uthula sasala zaqhubeka iqembu ubheka ihonga ezechalaka ngangenzeni shebeleza nemashelela Wangishiyankala siyando ngabe ngangenzeni kuwe wahamba wangishiyankala siyando ngabe ngangenzeni kuwe wahamba wangishiyankala siyando ngabe ngangenzeni kuwe kuba uzange uhlukane nami wethemba lami ngabe kanjena kuba uzange ungijikele wesithando sami ngabe kanjena kuba uzange ungijikele wethemba lami ngabe kanjena wahamba wangishiyankala sithando ngabe ngangenzeni kuwe wahamba wangishiyankala sithando ngabe ngangenzeni kuwe wangishiyankala siyando ngabe ngangenzeni kuwe wahamba wangishiyankala siyando ngabe ngangenzeni kuwe wahamba wangishiyankala siyando ngabe ngangenzeni kuwe kuba uzange ungijikele wangishiyankala siyando ngabe ngangenzeni kuwe wayengowami lo muntu ngangihleka naye ukusaba njani manje wayengowami lo muntu ngithandana naye uba usenjani manje kuba uzange ungijikele wethemba lami ngabe kanjena kuba uzange ungijikele wethemba lami ngabe kanjena wahamba wangishiyankala siyando ngabe ngangenzeni kuwe
Uyabona insizwe ezisencane lezi ezithi mayidlala kujabule wonke umuntu zingane zakwethu awutshela umakhelwane wakho utshela umngane wakho utshela bonke osondelene nabo ungene nje lapha efonini yakho WhatsApp ungene emagroupini ubatshela ukuthi hayibo sekonakele kuyona iYouTube madoda usekhona uTM Sakazi ehlelweni lakho ubuhle besinti manje la TV angithi yona phela ehlezi ekuphathele into ezintsha ngaso sonke isikhathi ubona ngale ngoma manje sekulandela yona madoda yazo ezecela ha ingoma entsha basanda kuyikhipha madoda umusic video sethemba ukuthi nithokozele emakhaya ngiyaqhubeka ke nisilande einkundleni zethu zokuxhumana lapha ku Facebook ufike ubheke ipage Mashelela TV ufike ulike ipage lapha ku Instagram ubheke Mashelela TV ufike ufollow ipage bese uza kuyona ke madoda lapha eYouTube ufike usubscribe bese utshela bonke abantu basubscribe ukuze bakwazi ukuthi baqhubeke bayibonele amaqembu abo madoda bonke njengamanje akwesifana sigijime silande insizwa usikele lapha emzimkhulu madoda usikele umfoko kaMbhele insizwa egeza ngamandla leyana egeza ubona kahle ukuthi cha yasemdletsheni ithi nje le insizwa aswasaba amakhwenkwe lakithi asinandaba namakhwenkwe asishelele kwiMashelela TV. Ngibhala incwadi ititi abasazi sanibonana emoyeni ititi abasazi emsakazweni sanibonana yini nonke ititi kwa programs manager sanibonana kwa producer zeleni zidedelene emoyeni zeleni Kude manigini au kude manigini atlenda bana bafana tina atipela na disbuya wela giti atlenda bana bafana bakweminyenisi natangi disbuya mapatweni ngiti kude manigini au kude manigini wikozo kotate wenu mpana lena ngakina matuba wikoka magoamba kompanwami lena yina mdletsheni Aswesaba makwenga sana wela aswesaba bafana aswesaba bafana shoma patena aswesaba makwenga wotine mapateni wela aswesaba bafana aswesaba makwenga aweminye aswesaba makwenga ayithatha kwasipha kwayidingi mazila ukhanya makhandela wayani wathini uthana umpondo watishaya esikeleli umini kasikhuze ekhanda madoda kwagcwala igazi lemathawuleni amhlophe hambani lomgeza sengiqedile ngayo yasemzimkhulu lensizwe khuluma la bayazi ngcono bantu usikelephana usikele ngethona umpokaphala kancandozela umhlophe wakhuluma kwabantu emanqaholweni thula ngikutshele ithuba lami manje yamba nokhanda kuhle uma ziyokhuzuya ungihlamela kwibhekingi umpokababa khuluma mpoka somfisi ngiyayibanga imfishi umpokadini ngaphesheya emzimkhulu kwamathathana ngoba iye ngithathe yangibeka la sengikhona ngikhuluma kanjena nje ngihleli neyinsizwe la esingangilahli noma kumnyama kubomvu ilokhu zisikele nawe mfanakini thula ngikutshele uphethe kuhle umpokambela usihabhosi ngasendesenge ihadu mahadula thula wena manje umakunzini umpokabuthelezi phansi ehluthuwe kuya loo ndawo yasemdletsheni uthule buku umpokasibonde amadoda phansi emzimkhulu kwelakithi umbukazi umpokamyeza phansi kwelasemzini wathi isikode simnyama umpokambatha amadoda phansi ehluthuwe emawuza imfumfuku mafuku
bacela bafukuza abantu phansi emawuza ijebe nkulu usomabhiladeni madoda bathi usicela umfoka mbatha madoda ngimthathe khona emawuza ulwazi umfokamjoli usibangani umfoka hlongwane ibeshebeshe madoda umfoka funda umawosho umfoka khumana uhlulazi umfoka sanebe phansi emzimkhulu umude muntu usibamze nyongo isangoma sathimula isangoma umfoka mfungose madoda phansi emahlabathini unqanga umfoka mbatha ibuza bayibhalele emadala kanti bayibangulanga madoda usibonga umfoka mbatha ukhayelisa umfoka shazi phansi emzimkhulu emanqohweni nazo zonke into zakithi emzimkhulu nezinto zakithi emawuza sisho njalo ithina zami sengoma madoda ngithi hayi sifikile singumzimkhulu madoda into zasemzimkhulu lezi sala ngathoko Uyabona masikhuluma ngamaqhawe amaningi awusebenzela umculo kaMaskandi kwase kuthi uNkulunkulu owathatha esemancane esemafishane. Uyabona manje ngifuna ukugijima ngilande insizwa lapha madoda ukhwele bhasini. Uyabona madoda insizwa lezi ezahamba emhlabeni ziwusebenzela umculo kaMaskandi indlela babebhala ngayo wawuyibuza nawe ukuthi lo muntu ngabe lento uyicabange kanjani uyithathe lapho. Kodwa ke la ukhuluma ngesigameko ezenzakalayo njengoba kusuke kukhona abantu abashadile phela mawushadile kusuke umuntu wesilisa nowesifazane behlangene base bophe ifindo lasosofa silahlane kube khona inkinga kabahlangabezana nazo. Kodwa ke awengakhulumi kakhulu mina wangidedele yena ukhwele bhasini ethi noma ungahamba mngami hamba ngisenendaba nawe. Uyemngama ungihloniphi iphuma uphelela ekhaya. Uyemngama ungihloniphi thatha imithwalo yakho. Uyemngama ungihloniphi iphuma uphelela ekhaya. Uyemngama ungihloniphi thatha imithwalo yakho. Uyemngama ungihloniphi iphuma uphelela ekhaya. Uyemngama ungihloniphi thatha imithwalo yakho. Uyemngama ungihloniphi iphuma uphelela ekhaya. Uyemngama ungihloniphi thatha imithwalo yakho. Uyemngami ngithi uyemngama ungihloniphi iphuma uphelela ekhaya. Uyemngama ungihloniphi thatha imithwalo yakho. Uyemngama ungihloniphi iphuma uphelela ekhaya. Uyemngama ungihloniphi thatha imithwalo yakho. Shile Nkosi yami ngangonze Shile Nkosi yami ngangenze lomhlaba uyashaya. Shile Nkosi yami ngangoni lomhlaba uyashaya. Shile Nkosi yami ngangenze lomhlaba uyashaya. Shile Nkosi yami ngangoni lomhlaba uyashaya. Shile Nkosi yami ngangenze lomhlaba uyashaya. Shile Nkosi yami ngangoni lomhlaba uyashaya. Shile Nkosi yami ngangoni lomhlaba uyashaya. Shile Nkosi yami ngangenze lomhlaba uyashaya. Shile Nkosi yami ngangoni lomhlaba uyashaya. Hamba mngami ngisenendaba nawe. Hamba mngami ngisenendaba nawe. Hamba mngami wemngama ngisenendaba nawe. Hamba mngami wemngama ngisenendaba nawe. Hamba mngami ngisenendaba nawe.
wajola nomfowethu hamba ngama ngisendaba nawe wajola nomalume hamba ngama ngisendaba nawe wajola nomngani wami hamba ngama ngisendaba nawe hamba ngami ngisendaba nawe insizwa madoda yahamba yandela kweliphakade yaficana nezinye insizwe ezazilakhile igama emculweni kaMaskandi singabalo umgqumeni sibale bona umjikijelo sibale uphuzishukela madoda ekuyena umfokabhengu phansi madoda lapha enkandla ezawusebenzela umculo kaMaskandi siyathemba ukuthi labe khona hayi akungeni umuntu eduze kwabo ngoba ingoma lapho hayi kuyafika njengamanje njengoba sengihamba ke nje ingane zakwethu niyazi ukuthi njalo ngolwesine libumbene ihora lesithupha usuke khona uthi emsakazi madoda ohleleni lakho ubuhle besintu kuyona Mashelela TV wena wakho nje ukuthi utshele bonke abantu ukuthi makusilibumbene ihora lesithupha bangakuphazamisa ngoba usukusabuka into ezokujabulisa into emnandi njengamanje ke ngiyabaleka ngikushiya ingedwa ngikushiya naye madoda ubaba ubaba ubheka umuzi umfoka lithuli umabhlu wamlingana ezogqoka unini umamhlongo ukuthi ngolesine asishelele nobheka umuzi nam umithuba lisekhona nam ngiyafisa ukuba bazudumo lwakhe Sukupele
sathane mina ngifuna ukuyothanda ngisathenda ngiyayigqoka ijoyini yami yenqaba awuphumuphele kimi sathane sukuphele kimi sathane mina ngifuna ukuyothanda ngiyadela amathambo ami ninendawo emhlabeni wongalela umoya wami mawuphuma kimi uyoshona ngathi ngiyadela amathambo ami ninendawo emhlabeni wongalela umoya wami mawuphuma kimi uyoshona ngathi ngiyadela amathambo ami ninendawo emhlabeni wongalela umoya wami mawuphuma kimi uyoshona ngathi ngiyadela amathambo ami ninendawo emhlabeni wongalela umoya wami mawuphuma kimi uyoshona ngathi Mashallah TV.